yaphinde yashintsha laphana i-list ku-Facebook bezomele be-update laphana abamapage amakhulu Khuzani ukuthi semuvile from 455k to 467k monthly listeners. Ya, angithi indaba monthly listeners iyona-ke enkulu kakhulu. La Spotify ingoma lezi ngesonto ayiphumanga zize zaphuma namuhla sebe-update ezayizolo lezi akuzona namhlanje update yayizolo ilokho kumele ukwazi njengoba nibona ingoma nje manikinikana seyikhuphule seyiku 462k from 435 Jola naye niyabona ukuthi bakhuphuke kanjani qwa kahle naye sifikile ku 300k ithi Thanda Mawala naye ithe ukukhuphuka kancane ngiphuza kakhulu ngishona ngijaja zonke lezo ngoma lezo ziyatotoba ziyaza kuze kufike ukuthi sishaya amadoda right indaba ke la inhlanhla nebhathi YouTube videos isikhuphukile athi 10.4 wama-million lapha ku YouTube ikhuphuke ngobani ngo-435,764 wama-views after 7 days. Iziphi izingoma ezenza ukuthi kube kanjalo emsebenzini kaKhuzani? Ingoma eyifana ukuthi manikinikana 1.7 million qwa kahle 1.2 million Jola naye 1.125 million bese kuba nezingoma ezinjengobani ngishishana ngijaja eseyiku 500k sishaya amadoda nasensokohlanya niyabona seyifile 500k yizo zonke ke lezi ke ingoma eniyibonayo ke esikhuphayo ngoshunike namanje seseyodwa ke ingoma engakafiki lapha ku 200k kodwa ke kungekudala ke izofika njengoba niyibona ukuthi ingoma ikhuphuka kahle kanjani album kaKhuzani nayo iza ngononina njengoba nibona ukuthi ke ziningi kanjani ingoma eyibheke ku 500k ziningi kakhulu okusho ukuthi album kaKhuzani compare last year at this stage kubuka ngathi ke ihamba ngendlela okuyiyona yona simbona kakhulu lapho ke umfoka Mpungose namamiliyoni asemathathu ke album yakhe yes usesekhona kuma trending 3 4 5 yeah into enhle kakhulu leyo ukuthi after 10 days useselapha uma uthi uza lapha nokudla ubheke ethi i-EP yakhe ethi Sibali ku YouTube isishaya ama views engomeni eziwu6 zithi 629,577 wama views lapha na ke avukwenza kwezimbili mawuthi uyabheka ingoma ehamba phambili ethi Amafaka isina 200k ethi Zinyoka 121k ezinye ethi Xwasitha Sami 92k Sibali 88 ethi Senzeni 65 nansi-ke le esecela ukuthi Amabulawo ina 58k udla ubheke naye lapho ke izohlanganisa imiliyoni ke EP yakhe kungekudala isina 2 days nama-hour ke ingakukhohlwa ke lokho ingane zakwethu mawuthi yazapha kuSicibi ivulandlela mfana wale MC I hope ngisho wathi wale MC wakwaDlamini Nkosi Yamagcobo True Colours album yakhe lapha ku YouTube isokushayile u2 million after 4 days ingoma zakhe ehamba kahle kakhulu nezimbeka ebalazweni Amabulawo position 10 lapha ku YouTube sithwele kabi ina 105k True Colours number 14 una 203k nezinye ingoma eziningi ezifana ukuthi kushoda wena isazochomelana uthando oluhle nezingoma ke njengobani ke abangani bakho nezinye ke eziningi ingoma ehamba kahle kakhulu so ilokho sifuna ukukhava ke namhlanje ngalomsebenzi ke lona ke walamaciko amathathu Khuzani uSicibi kanye nobani ke noDlubheke ukukhombisa nje ukuthi yena kahle kahle siyabakhava abantu basithola nje chat siyayenza nje i-research encanyana ko Spotify sizophinda siboneke ukuthi kuhamba kanjani bekunento evelayo sizogijimela sizonibikela ngoba ama-update ayangena wona kodwa angena ngesikhathi sawo kodwa masiwathola sizobuya ke size la right Sicibi sihlanganisa u2 million after 4 days album yakhe uDlubheke after 2 days i-EP yakhe nengoma ezo6 sihlanganise 629,000 bese uthi yena uKhuzani ke i-album yakhe sishaya ke 10.4 million wama-views lapha after 10 days kuningi kakhulu esizokuthola ke la ekhaya ke kunjalo lokho ngibonga ithuba ukuthi nikwazi ukuthi nibuke le video kuze kufike lapha until sihlangana ngokuzayo ngiyabonga.